ayokwenza baphumelele uma ngasekho emhlabeni futhi noma ngasekho emhlabeni ngiyophoka bonga mshonozi wafa abantu masibele inkululeko insizwa nentombi bebulawa abacindezeli asukwazi-ke thina ukuhlala sinethezeke nje kube kwafa abantu befela inkululeko yethu singakafikeleli kuyo ekugcineni. Iyo lento yenza ukuthi ngisukume, ngiyasukuma njalo nje makuthiwa kubi. Ngiyazi ukuthi abantu esikhundleni sokuba balungise izinto bacorrecte ama-mistakes babhizi manje babukana noZungu. Esikhundleni sokuba babuze ukuthi konakelephi balungise babhizi nje uZungu. Abaqalike ukwenza lokho kudala belokhu bethu uZungu. Ake nabona mshinza kaza belungu dance this Zuma must go.